Ngibingelele kuba kubeli bonke abahloniphekile lolu bingelela uJobhenke walapha eNgquthu. Ngixolise kubathandi bomculo nakubo bonke abalobeli. Ngiyazi balindele isifu emayelana nomsebenzi kaJobhenke ophuma ngomhlaka 2. Iyeza nayo Madosi empeleni ngilehloko. Bathandi bomculo wesintu nani balaleli bonkana eNingizimu Afrika yonke. Siyakhala kakhulu siwumaskandi ngokukhishwa kwangezwe umculo emsakazweni uKhozi FM. Asazi sizoba yini namaskandi ngempela ngoba ungizwe ube ngisuye umuntu ogcina ngosakaza kuphela. Ube namandla kakhulu esakazweni kodwa futhi umacingwane ube ulele maskandi ngendlela eyinhlobonhlobo. Kuyimanje lapha sibonile nje uMkhosi Womhlanga. Ungizwe kuphela umuntu lapha ayekela ukuthi uMkhosi Womhlanga uhloniphe ngalendlela futhi intombi yini ngalendlela ekhulumela isizwe samazana. Lokho sikubona ngempela ukusilahlisa ithemba ukuthi masixoxa umuntu ophethe isiZulu ngaleya ndlela ukuthi abantu abancane bazothola lolalibo letho ngizwe. Bazofunda kubani ngoba uyena yedwa umuntu empela ophethe isiZulu kuningi mina engifundile kuye njengoba ngidlule indlela abezizulu ebesiphethe ngakhona. Siyalimala thina sizwe samaZulu. Bona kuqhambisa izinto ufuna ukuqhambisa izinto umculo kwaphesheya noma into ngaphesheya ezweni bakithi. Umuntu oyophethe izinto njengaleyo ndlela akumuntu ongakhishwa kubalaza yena. Ma kube ubonile wonke umuntu uphila phezu kwenkinga namaqala. Akekho umuntu onalo icala emhlabeni ephila namaphutha. Kodwa ngiyacela uma usingwane ekuyiseke emsakazweni. Siyamdinga kakhulu ngoba ubaluleke kakhulu kuthina. Asazi ukuthi angahlala kanjani phansi nabaphathi bakhe SABC yonke umacingwane siyamdinga. Kubona kungahloniphekile thina sizwe samaZulu basikhishele emsakazweni. Siyazi ukuthi umacingwane uyawumela umaskandi SABC yonke. Njengoba namuhla nje angifuni into ezothinta kabi ngomaskandi. Lokho ekungiphathe kabi ngoba isona sitsha sami engivela kiso umaskandi la ngiphila khona nawe la ngikwazi ukuveza khona imizwa yami ukuthi yikahle ukuthi ubheke umuntu onjani obani. So siyacela kakhulu Macingwane kuye lokho. Kuwumlando omkhulu kakhulu ukuthi njengoba nabebona kwakulimele ikhawe umjijelo wawuvezwa ubalazo uhlonipheke kakhulu ngendlela engakushiya neminye imikhakha enhlobonhlobo yomculo. uMacingwane wonke ayenza lokho. So ukukhishwa nje kaMacingwane okhozini thina sabaculi silimele kakhulu. Akuncane ukuthi umaskandi uhlukanisa unyaka. Amandla kamizwa wonke lo akalwela kulothuba njengaleyo. Okusho njengamanje obekhishiwe ebangisa funa umsindo ukuthi umaskandi okhona kanjani unyaka. Sibuka thina lokho ukuthi kuyisithunzi sethu thina emkhakheni kaMaskandi ukuthi yini enza ukuthi uma umaskandi umnqambe unyaka kube nomsindo. Kanti thina siphila kuliphi izwe sibukeka njengabaculi abanjani ngoba nathi umkhakha sikubona kubaluleke kakhulu njengayonke imikhakha ekhona ezizweni iminyaka yonke. Kusiphathe kabi noma oselile sibona ingoma umaskandi ingabikho engenelela engomeni engomqambe unyaka. Lokho sakubona ukuthi kuyele isithunzi sethu. Siyacela kakhulu iziphathimandla zonke za-SABC zikwazi ukuthi impela ihlanganise uMacingwane ibe khona indlela ukuthi impela ushwelezelwa kanjani noma uhlawuliswa ini ngoba umuntu onile bafuna siphila phansi kwamaphutha sonke emhlabeni. Kodwa suke sonile ngaleso sikhathi uyadinga ukuthi makaxolele. Esizulwini kukhona into ekuthiwa inhlawulo. Uma onile kufanele uhlawule udingiswe indlela ozodingiswa ngayo. Siyakhala kakhulu ukukhishwa kwaMacingwane emsakazweni. Siyayiqhawe leliyani siyafisa ukuthi libe khona ngoba siyabuka ukuthi ungabikho kwakhe sizolimala kakhulu thina umaskandi. Sizolimala kakhulu. Ungezi umaskandi ubeke kwelinye izinga. Kungesiwe yedwa okufana nabo ontshata. Siyacela kakhulu kuyiphathimandla ze-SABC ukuthi umaskandi impela awuhlonipheke. Siyacela unikwe isithunzi sibalulekile. Abantu bayasithanda kakhulu. Ukuthi sihlale obhalweni impela ukuthi impela ukuxoshwa kwabantu abanamandla kanjani okhozini. Kuqale wasuswa uthatha bekwale nakho lokho akusiphathanga kahle bekuyinto enamandla kakhulu emculweni wesintu. Manje sekususa ungizwe futhi ukumpela mhlawumbe ngephinde simuzwe emoyeni. Lokho kumpela kusiphatha kabuhlungu. Kumanje sihlalele obhalweni asazi nje ukwenzakalani mayelana nomaskandi.
uma nesele nentokazi ezifakele umculo wethu wesintu nazo sibambe sihlale novamile ngoba asazi noma mhlawumbe nabo impela bokhona umuntu bethatha beyobekwani asazi phela kwenzakala lapho siyacela ukhozi usicabangele singabala nini nathi siphinde sibe futhi amaciko ukukhishwa abantu abanamandla kanjeyana sibona ukhozi usingafuthi luyakuphi nephambili ngoba abantu abanamandla sibabona bengayitholi indawo lapho emsakazweni asazi ukuthi